everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapie Stories, and namhlanje guys sikhuluma ngeNemba. Niyazi mangabe weekend sesin update ukuthi yini ngafanele ke uyilindele ke emidlalweni yakho oyithanda. Kune character ke entsha sha ezo introducewa kuNemba, igama lakhe uThokozile, indawo ke idlalwa ke uGabsile guys, uzoba ke usisi kaZethu ohluphayo. Niyakhumbula ukuthi uma wakhe used to say ukuthi usisi wakho uyehamba yozala angishiye nezingane, so naye kuThokozile guys ke uzobuya ke empilweni ke kaZethu, and uZethu will be very surprised. Angazi guys ukuthi why are they introducing uThokozile at this stage where uZethu ekhulelwe khona ezoba nengane, noma uzominfluence ukuthi ashiye ingane, because there is a whole drama around istory sengane noZethu, nokuhluleka kuba umama kahle, nothumeke efuna ukuthatha ingane, i-custody yengane. So I don't know the influence eza noThokozile, but ke guys uThokozile is very influential at this point. Okunye guys okuzokwenzeka leli viki ukuthi ke bathi ke kusa ngokunye ke laphana ke kuZondo guys, mangabe ezwa ngempela ukuthi awu indodana yakhe ke imkhaphele yathatha ama shares yahambe yowanika ke ikhusela, kusho ukuthi ke ayike decision ezothathwa ke uZondo ngaphandle kuka Lazarus. So nje guys, it's gonna be very difficult for iZondo Tech. uZondo guys start to realize ukuthi kahle kahle there is no Zondo Tech without umawethu. But ke guys yaxaka ke lokho ngoba phela ke kade hle nomawethu, kodwa akaze acabanga ukuthi amnika ama shares, but wacabanga indodana yakhe ke esejele. Guys uZethu will be rushed to hospital emva ukuthi ke eqalo ke ukusikwa ayesibhedlela guys ke ayoteta ke ingane, uzothola ke ingane ke bakithi ulikava ke omncane. But ke guys there is a whole drama ke around ingane ke kaZethu ke kulenyanga kaAugust, thumeka like kuningi. But anyway guys, that bring us to the end of this video. Do comment below and share your opinion. Bye.